Sanibonani. Ngisacela ukusala sengi-address nje le ndaba yalo sisi ebengimphostile ohambile ogule lo ugogo ngoba sebaningi abantu abagaxela kuyona bebe bengayazi ukuthi isukephi. Guys, umsebenzi uyahlonishwa. Noma bekuthiwa uyawubona ukuthi mncane kanjani, noma bekuthiwa uyawubona ukuthi awusile kanjani. Le ntombazane yafika yacela umsebenzi ingibalisela ngeinkinga zayo ezinqwaba eyayingibalisela ngayo. Ugogo was not involved kuleyo nkinga engibalisela ngayo. Nengane ukuthi unengane ngazogadoba akaze ube khona kulezi inkinga bengibalisela ngayo. Wangibalisela ngeinkinga eziserious kabi. Ngamtshela ukuthi anginaso isikhala eFryhead abantu bagcwele. Kodwa ngiyacela ukuthi ngimenzele umusa ngimfake ngizobuye ngithathe omunye ngimuse kwenye branch kungene yena ngoba yena useduze kuleya ndawo. Yilokho engakwenza kuyena. Emva kalokho izolo uyalova emsebenzini akatholakala ezincingweni lize liyoshona ilanga engatholakala ezincingweni. Bese kuthi manje sekungo-8 namhlanje sekungo-8 kube ima esenda le message esifaka inkinga zagogo nezaba. Mina into engicasulile kakhulu ukuthi ulovile izolo emsebenzini wanga-report wangatholakala efonini. Mase kufanele azongena nangakusasa usebeka lezi izitori ayibekayo engiyibonayo futhi mina ukuthi azikho. Nanokuthi le message uyisendele omunye umuntu akayisendeli mina owangincenga wangibikela inkinga zakho ukuze ngimcuphise emsebenzini kugcwele ngamcuphisa. Ngakho ngiyacela ke nje Nkosi yami umuntu othi anginabuntu kulungileyo kodwa mina la emsebenzini wami mina ngiyawuhlonipha mina wami umsebenzi la ngisebenza khona mina ngiyawuhlonipha umsebenzi ngifika ngesikhathi ngiyareport mangingeke emsebenzini futhi ngingambikela umqashi wami manginenkinga ngeke ngisende ama message ngiwasendela abanye abantu ngibe ngimazi umuntu owangiqashayo. Ngakho ngiyacela nje ngicela nje ukuthi ningangisukeli nje ngiyacela nje anginayo nenhloso kuyi-address lento kodwa nje sekungathi nje mina ngimubi nje ngiyahlanya ekhanda mina noma ngihlanya ke kodwa angihlanyeli emsebenzini wami nje akuhlanyelwa kukhona akuhlanyelwa nje emsebenzini wami mawudakelwe emsebenzini wami nje vele uzoba nenkinga.